Siyovula imaintenance for abantwana. Ngicela nimse emotweni sihambe wena khehla. Mama. Sisi. Mama. Hamba mina. Phuma na Troy. Phuma. Guys. Yo, Mr. Jones. Mr. T. Yes. Wasimbiza masibebe. Kalukuthatha amadoda wabantu. Ukalukuthatha amadoda. Oh, guys. Oh, baba. Wawungishelani. Oh, yini madoda. Angakubusisa. Okay, Abusisa bufeke Okay, yeah. Because yena kwa wena ukwenza isigebe. Wena shadile wenza isilima kuphi? Ngikwenza isilima kuphi? Wenza la egoli. Ngikho confused. Khalela doni wena. Umfazi wami endlini. Awunothi ungumuntu omdala ungaka. Ube confused. Uzokhiwa ngabafazi egoli. Untshe kanjani umfazi because lo mfazi umshadile shadile naye. Ngo ushadile nalomuntu. Gogo. Asithembe kunabantu. Knock. Yo, ama-TV baba. Sanibona mama njani? Ngiyaphila kunjani? Siyaphila nathi umuntu omdala. Mama igama lami nguLavas from Mijozi Bioscope ngihamba nje ne-team yami la. Ungabe umama ngibani? uMadlamini. uMadlamini. Yebo. Miss Madlamini, Mrs. Dlamini. Okay, yima mama. Yini kunenkinga? Yebo sithi Miss uphi uZuko Dlamini? Baba. Bakubiza la. Nizomenzani? Yini indoda yakho? Indoda yami. indoda yakho makwenze njani? Makwenze njani? Makwenze njani? Makwenze njani? Indoda yakho makwenze njani? Hawu sanibonani? Uyamazi? Hayibo. Lapha sekuvela amakhamera la endlini kwenzekala ngani? Ngicela umama utata. Cha Okay, ngicela utata phumela. Yimani wo. Uzofela egoli wena. Phela sekuvela amakhamera. Mr. Jones push him back. Ngahlukana mina naye mina ngasela Ngizala. Ngazela Wena ngicela uphumele ngaphandle. nginakudala ngahlukana. Ngihlonipha umnyango wakho. Wakutheni into ngihlukana nawe? Wakutheni into ngihlukana nawe? Umfazi wena. Hayi mama. Hayi mama. Wakutheni into ngihlukana nawe? Umfazi wena. Yimi ubani? Umfazi wena. Senza ngahlukana. Ngomntu nomnitha ufuthi. Angithoza Ubambele Mr. Jones ubambele bafazi. Wasimbiza masibebe. Angikwazi wena. Siyaxolisa. Understand mama ke ngiyacela. Kalukuthatha amadoda wabantu. Ukalukuthatha amadoda. Ngumama yakhala ngiyacela mama. Oh guys. Oh baba. Ubona ukuthi Umuntu omdala ngicela ungimamele. ngimamela. Okay. Jonga lo muntu yakhala. Mama ngicela ehlisi, ngicela esule inyembezi. Ngicela umyeke esule, ngicela esule inyembezi umuntu omdala ngiya-understand. Ngicela uzithobe umuntu omdala. Ufila kanjani? Ufila Ngizokushaya mina yiko amadoda akushiya. Inkinga wena understand. Awunandoda Yima, ngenxa sis uyamazi. Yima. Sis uyamazi. Mara okay ngicela. Nangumaplazani. Umuntu omdala. Lento yasemaplazini. Okay, into okay wena umuntu wasesilungwini. Umuntu angithi umaplazana wena umuntu wasesilungwini ngicela usimamele ke. Angithi wena umuntu wasesichizini. Yena usuka le emaplazini. Ngakushaya kanjani ekhaya? Mama ngicela Wawungishelani. Oh yini madoda. Angakubusisa. Okay, ngicela Abusisa bufeke banje mntu mama banje bonke banje yima ngizothi no Mina ngihlele okay ngicela Mr. G ngicela umusele Induku yami le. Okay tata uzonimamela ke ngomuntu omdala Mangithanda. Okay mina uzonimamela Mangithanda. Mangathanda ngizokulalela. Okay yeah because yena kwa wena ukwenza isigebe Wena shadile wenza isilima kuphi? Ngikwenza isilima kuphi? uzonimamela okay Eva Ima Hayi man. eta sesikani labafazi banjani yo eta mina ngithetha nawe apha Khuluma ke. Okay mamela Khuluma ke nto ufuna ukuyikhuluma. baba uyazazi ukuthi ushiya abantwana emakhaya Uyi-1 umntwana ngimshiyile ekhaya mina. Okay. Yena omunye ivesa ndlebe engingalazi. okay uthini ngalo yi1 Oyi-1 ngiyamondla imali ngiyamthumelela imali. Ekhaya. Ekhaya ngiyayithumela imali ebhenki. Okay ngicela ufonele ifone number yakhe ngoko wena na ungijwayelanga. kanti sizolungisa kanjani lana bantu abadala wo Phumana babili la kwami. Nali igate livuliwe. Phumana babili la. Dazuko Phumana babili. Igate livuliwe lapha. Phumana okay mama ngicela ehlisi moya no ngifuna umuthi uzoniphendula no Uthumela imali mama Ngithumela 5,000 lesimanje.
umntwana wami. Mr. John, can you put this lady inside the house? Put her inside the house. Put her inside. Put her inside. Ngizokbiza mama. Ngizafuna ukunderstand something. Yima wo. Mama. Umfazi wami. Bengisacela okay mntu omdala. Bengisacela siqale sithethe naye mntu omdala. Ngicela unimamele. Sithethe naye indoda enentshebe kodwa confused ndiyayibona nje kwamna. Tata. Awunothi ungumuntu omdala ungaka. Ube confused. Uzokyiwa ngabafazi eGoli. Ngitshela kanjani umfazi because lo mfazi ngishadile naye. Ngo ushadile nalo muntu. Ngishadile nalo phakathi endlini. So lo umlobole. Umlobolile naye. Amiyeke simbuze kahle njengomuntu omdala ngomphi umuntu efamilini yakho okwazi ukuthi wena uhlala nomfazi because sibafonele bonke thina sijozi bicycle. Bayathatha amafoni aba wabo noni wezwe yini? Ngoba nikezanga. Hayi siyabazi thina siyabaza abantu. Yewe. Wasibonisa nasekhaya apha ekhaya wena osuka khona umzi lo owushiye usife emakhaya. Yaba uma ufe ngawushiya naye. Angeke ngishiya naye. Abantwana bakho. Lo mntwana lo vezandlana bakho. Uyiwane wami lapha. Okay, uyiwane. Umntwana uyiwane. Kutheni ibirth certificate? Ibirth certificate. Ibirth certificate kutheni ibhala igama nefani yakho? Wena kumntwana wami ngithi. Beza phale yakho. Bamba libhale yakho kahle kahle. Mina ndibhalwa endaweni ezingafuni mina ta. Njengoba okay, manje uzongibuza confused. Uzobuza indaba zabantu wami ngoma. Okay, unomntana nalo. Thani? Uyabondla nabantwana. Uyabondla. Uyifana abantu 5000. Sapi proof. Proof ayikho manje. Okay, awunayo. Andithethi nomuntu ongena proof mina ndithetha nabantu abane proof. Ngizayithatha phi manje? Andithi ngithathe kuphi? Ngithathe kuphi? Iproof. Ngithathe kuphi? Okay, khawumfonele ke ngibone ifoni yakhe ring. Oh, ke isiringi ifoni yakho, ifoni unayo ifoni. Umuntu omdala. Umuntu obuya emakhaya. Uyithengela bangasa ukuthengela. Sabe ukuthengela ifoni. Oh, uyahola igrant. Sabe ukuthengela ifoni. Uyahola igrant ungazicela uba sabe ukuthengela ifoni. So mana uyazi bazoza ukungifonela. That's why ungangithengela ifoni. Oh, izayiphatha. Uyeka umfazi, uyeka umfazi. Ngithenga imali egrant yabantwana. Usho abantwana bahle ngegrant yabo uyabondla wena. Uyabondla wena. Le phone yami. Wazangibuza ububhanqa wena. Wena uyabondla yebo wena wenzani la eGoli. Khalela doni wena. Umfazi wami endlini. Wena hamba emakhaya mina. Divile. Hamba nabantu bakho beTV. Usebenza Peter. Usebenza ema trucking. Ngisebenza ama-truck, driver ama-truck. Ukhola kahle yazi. Ukhola kahle indaba yakho le. Indaba yami. Indaba yakho? Because andithi kumele. Indaba yakho kanjani? Leyo yazi ndenza nibe happy. Why? Why? Because manje abantwana bazokwazi ukuthi besupporteke grand ngoba le mali oyiholayo enough yokuthi thina wena uzaba support? No, ngizokwenza ukuthi ngizokwenza wena uba support. Ngizokwenza wena uba support. Wena ndikunikeza i-5000 yonke last month wena. Uyaqoka iphi proof? Mama, ithi ndikuxele sisi. Mamela sisi abantu. Sisi ithi ndikuxelele something. Mama, ithi ndikuxelele something. Ngicela ukubalisela wena. If yima wo kama kancingweni uconfuse abantu mama lento enzokuxelela yona is either izokubuilda or izokwenza umbone lo ukuthi licrook ongakanani ngoba nawe you need to be aware. Oh sima crook. Yeah kama kancinci into omdala. Kama kancinci wena ta. Hayibo. Mama if ubungazi ngizokuxelela ke mina namhlanje. Lo muntu ushiya abantwana ababini emakhaya. Okhile umchatile lo muntu. Zange cela uba uyahamba emakhaya zange report I don't care yebo unomzi on top of that yeah ophelele wena ungumfazi waseGoli plus abakwazi efamilini mayingabe ukewazi no mayingabe ukewazisa ngiyahamba mina hamba noNtroyi ngumzi wakho bazongithuka wena ngumzi wakho umuntu omdala vele ngiyathatha naye uthini ngomfazi wakho lo wasemakhaya umuntu omtshadileyo onabantwana makabuyele ekhaya hambani naye ngithize nani onabantwana nalo naye umntwana oyi1 nalo loya naye umntwana walapha eGoli naye umntwana lo uphi umntwana no uyadlala manje oh okay nendoda kahle ngiyalala nendoda wabona ngingise kwasambhedeni hayi ngathi ayikho into ezoyilungisa la okay hlezi ufika lapha endlini okay guys mina ngithanda into
bantu abadala Hayi, ngamane nihambe nonke guys ke. yabo into eyenzakala la samkuthetha nabo mama okay mama mama bengisacela unimamela ngiyacela okay it's fine asiselanga mamela asiselanga Kuyafana. umuntu omdala woza la kanti wena ujolela umlalo or ujonela ukuthi kubuild Ukuthi sakhumzi. manje kutheni Kodwa ngidla enhlizweni phela la. Iyangidla phela enhlizweni. ngiphendula lento engizokubuza Ongiphendula zokuphendula. Mayiphenduleka kodwa. okay sharp labantwana laba uzobondla labantwana Ngizobona. yazi senifuna lento siyithethe njengabantu abadala no because singenza ngathi mamela umuntu omdala ngicela Zongibizela ama TV kwami. mama ngiyacela andithi kumele simamele lo and masimlwisa ngeke simamele kumele uthathe umfazi sogqiba usticke to lama vows owamcelela wona the time usamthande Uma ngabe emakhaya bhedla yena ufuna ngizilalele yena. lo muntu kwabani kwami? ngicela ukubuza Angeke something ukubone lokho. okay lo muntu kuyakucela ukuthi ufuna ukuze egoli Angeke uzukubone lokho. Uyazazi. baba Uyazazi ubhedle ngani. awusumfazi angithi uyindoda angithi Indoda vele. manje wayushout ukhuluma nenye Mina indoda ngithini? yehlisa umoya Anginamoya ngikuhlisa. Yeah, why shout? Ushoutela. Wami umoya okay kusiwakho. sharp yeke ushouta ke Na wami umoya kuwona wakho. uzonimamela ngeke unimamela Hayi ngimlalela ngithi ke mina namhlanje from namhlanje Yeah. umuntu omdala ama details wakho sinawo thina siyijozi bicycle Eh. siyokuvulela icase mamela Eliphosa liyapi kwini? uyaphapha ngithi Uzongibopha. ya ubukeka ngathi uyinkinga mamela Uzongibopha la kwami. La mamela kwami. mamela siyokuvulela wena ilantu ki maintenance manje ngicela usondele ngapha eduze andithi nabantwana abangithu nelikhehla Uyi-1. Awusekikhehla manje. oyawo likhehla Uyikhehla manje. Uyi-1 owami umntwana okay kuwe. uyi-1 Nomunye ngimazi mina. it's fine Manje ke until funa ngithini? okay singakunceda wenza i-DNA Angincedwa nguwe, ngincedwa nguwe ngokuthini? Angifune Until then, Angifune yeah. DNA. ngoba labantwana bayakoloda esikolweni kumanje sisacela umuntu omdala ngoba ngiyabona inyanga iyaphela manje Oh wena And bafike I esikoloteni. believe so- Kushuthi bakoletiswa nguwe. bayakoloda Uwele bakolotisa angithi wena abantwana awubhatali i-school fees abantwana bayalanga Ngoba babhatalela kaloku wena ngoba uyisa. angeke ngibabhatele utata wabo uqhuba ama-truck umtata wabo uqhuba ama-truck uhlala nabafazi egoli Ubani? Angeke Ama-truck qhutshwa nje baqhutshwa nini? Yima qhuba ama-truck hayi nina. usile umuntu omdala uyazibona Mina nomfazi Jongatasi funa uhamba thina Hambani enhlanhla wakudala nje hambani. Bengitshelile mos. siyokuvulela i-maintenance manje ukuthi umaintaine labantwana bashiye Nizawuya nodwa kumentenaneni. every No month maintenance ngiyayadi noba yintoni nitawuya nodwa. Andina maintenance mina. ngeke Ene uziyenze la kwamba wena. kuna maintenance. Ngeke Angeke uziyenze lapha. lento. Angeke ndiyenze. Mr. Jones Mr. Cheese hambe naye lo ngathi uyadlala Hayi. siyovula i-maintenance for abantwana Ngimsaphi. ngicela nimsemotweni ngeke sihambe wena khehla mama sisi Nkosikazi. mama hamba mina Sit. Guys, yo, Mr. Jones, Mr. T. That's sis, guys. Mama, Asam, ngicela uthathe lo mama usemotweni. Take this lady to the car. No, take this lady to the car. shaya mina zokushaya mina Musemotweni. hamba maplazana zokushaya mina Sisi, mamela la sis. Ngicela zongihlukumeza Hey, woza. Hey, miyake. Mama. Zongihlukumeza emzini wami. Mamela. Asiselanga uzonixabanisa la. No, asiselanga uzonixabanisa la. Angithi. Lapho Umncedisile. lapho sengiyahamba ngithi ngiyamshiya nale ndoda yakhe. Uzongilwisa. Ukufaka iringa. Angibiza ngesifebe. Wait, ukufaka iringa. Ungifake iringa. Sharp. Le ndoda ngeke nidlalwe indoda mamakhe. Kuyo yonke lento yenza angithi bewungazi wena. Bewazi ukuthi unomfazi emakhaya. Bengazi. Bewungazi angithi. Sharp ngizoba fair kuwe ngoba thina asihlukanisa iminzi sisebenza ngomthetho. Ukushadile ngithi. Nishade in community of property. Yeah. Kule ndlu le. Yebo. Sharp. Niyakhe nonke ngithi. Yebo siyakhe sobabili. Okay mama. Guys if unenkinga nawe usibhalele ku Jozi Bicycle bafethu ningalibali ukusubscribe ni share nama video wethu. I'll see you on the next episode.